Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekutholakala isimo ke lapha esingesihle neze esishaqisayo ke kakhulu lapho kutholakala khona amathamba amhlophe okubonakala ngempela ukuthi ke umuntu osadlule emhlabeni kudala waseke esongwa ke ngengubo walahlelwa ke khona lapha ke endaweni indawo ke evulekile isiganga ephakathi kwendawo yasezone 11 kanjalo nasezone 4 khona lapha eWinnie Mandela endaweni yaseThembisa. Indawo ke lena ke evulekile eseduze noma bude buduze nalapho ke kwakhiwa khona ke izitina lezizokwakha phecelezi ke ama bricks. Amalungu omphakathi athole ukushaqeka ngalesi simo kanti ke abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko base ke bememezela lona ke njengomuntu ongasekho kwazise ke kutholakala nje amathambo. Ake sikhulumisane ke nelunga lomphakathi asichazele kabanzi njengabo umuntu okuyena ke oboneke lesi simanga kuqala. Sanibonani ninjani? Mina nguRuthi. Mina ngisonta lana kuseduze nasesontweni. Ngibe ngize esontweni ngizothandaza. Ngibe nginabo mama ababili. Ngithe mangindlula ngithi e-toilet ngibone ingubo. Le ngubo le kade ivale lamathambo. So mangisondela lapha yana ngithe mangithi le ngubo ngiyabona ukuthi lamathambo asiyimathambo wenja amathambo wemuntu. Ngabuyele emuva ngabiza lapho mama laba ngibe nginabo ukuthi sizobonisana. Ngempela sabona ukuthi lamathambo asamathambo wenja emathambo wemuntu sahamba sobiza i-community ukuthi babuye bazosibonisa. I-community ifikile and then safonela amaphoyisa. Amaphoyisa babeseke bafika vele nabo ba confirm babona ukuthi amathambo wemuntu kwafonela neambulance ne-forensic. Ngempela umuntu lo asiyimathambo wenja amathambo wemuntu. Utitwe njani kubona leshi? Nititwe nikarateke ngopfu, nititwe nikarateke ngopfu. Futhi ani ngahlulanga utelangi kuntahlangana swilo swa kufana na leswi. Kube xihlamari songopfu ka mina na ku chava. Umphakathi urini wona ngayona ndaba leyi? Mphakathi na wona ule ku hlamaleni. Loko va dlaya vanhu kusuka tikati ndhawu tin'wana va vuya va ta va lahlala last va lahlele munhu laya hi nkumile na kun'wana laya la kun'wanyana la va lahlele munhu nako hi nkumile loyi ngaku i munhu wa vunharhu kumbe wa vuyifo hi nkuma. Iyake muzwa kwethu kulesi sigameko esingesihle neze sokutholakala ke kwamathambo amhlophe amaphoyisa azophenya ngalolu daba okungamaphoyisa esiteshini samaphoyisa eThembisa ukusho eRabasotho. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Umbiko siuqophe endaweni ephakathi kweWinnie Mandela zone 11 kanjalo neWinnie Mandela zone 4 khona lapha endaweni yaseThembisa kanti angihambi ngedwa ukhona ubanele uBrazo wakwasondlo.